lesi siseMalawi uyasigenca sona naso siyathengwa uphatha into eyidliwayo eyithize nemithi ethize. Uthi mawusigenca ngala siputshuke ngala same time sikhale amanzi ngala mase siputshuka ngala awugenci-ke kulesi sisanda siputshuka suke sisenzela ukungapheli inkathi ugenca ngapha siputshuka ngapha mangabe ungasithenganga ngendlela khohlwa akho nto oyigenca laphana. Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bheka kaZulu. Before I move on, thank you for subscribing in our channel. Siyabonga kakhulu. Your support is amazing. Sipatanisa-ke nami isingisi bathi ningixolele. Abaleka esikoleni. Njengoba ngangikade ngishilo-ke mangiyenzile ipromise-ke mina angilenzi iphutha. Ngelinye ilanga ngisafuna ukuphendula imibuzo yenu le nihlale niyibuza nje every day. Ngengidile nayo nje yodwa. Ngisafuna nokunenzela ulive. Ngelinye ilanga nginenzela ulive. Ngoba kunabantu abahluphayo belokhu bethi yini mina ngihlezi mangisho into ngalokhu ngichaza inamba. Bayafona abantu bayaxoxa siyaxoxa nabo. Akufona abantu abadlalayo, akufona abantu abaserious ngoba baya kwi-description befike befune inamba. I-email address sinayo futhi sikhona kwi-Instagram and we also available ku-TikTok. So-ke abantu abaserious bayazi indlela yokuthi kuxhunywana kanjani nami. Manje akunasidingo kulokhu njalo kancane kancane noma ngiqale ngisho isigameko esesabisayo. Ngibone phela ozakwethu eqale ekhulume ngento esabisayo. Mase egcineni ethi mina ngitholakala kuphi ubone inhloso bekuku-advertiser ukuthi eyiveze ukuthi utholakala kuphi isigameko lesi bekukudrayisa nje. Bangixaka abantu mina ukuthi ungafika usabise umuntu ngusabise lana ekugcineni mase ngunika ngithi ngizokusiza ekubeni uya kanjani kumuntu oqala ekusabisa awumsabisi umuntu ozomsiza funeka esabe ngoba usukhona. I'm sorry to waste your time. I know you are paying for that data and it is very expensive. Ngangishilo ukuthi ngizokhuluma ngesihlahla somdlebe ukuthi sikhandeka kanjani. Ngicela la ukuthwasisa ogobela. Laba bathwasisa laba abantu abahlale bethi ngathwasa. Ngizothwasisa ogobela baboke manje. Angisuyeke ukhokhovula mina futhi angisiyona inkunzi malanga. Ngeke ngizwe nje abantu bethi bayize inkunzi malanga bethi bona banjani. Enye into engifuna ukunitshela yona ayikho lento yokuthi umuntu uthandazela abantu ephinde ebanikeza umuntu ugoqo lelo mani mangabe uhlakaniphile ufune wazi leyo nto ukuthi ayikho leyo nto. Usuke usabhayiziswa nje. Kuvinjwa ngapha left and right ukuthi umuntu okholelwe esontweni ukwazi ukugoqeka mawungapha. Ayikho lento leyo ukuthi umuntu uzofike ekunika umuthi wokuthi ulwe nezitha kuyiqiqi sekuyasontwa futhi umsangano leyo nto leyo. Ngcono yena mayehambe esontweni eyothandazelwa. Enzela ukunciphisa izono lezi zokuthakatha abantu. Ngoba uyinyanga nje phela umthakathi vese. Nalento abantu bethi bayodokotela umuntu ethi udokotela engazi nokuthi yini i-doctorate. Abanye sebewoprofessor bazi kwakhona lelo gama ukuthi uprofessor yini. Yabo it's very confusing. Abantu bakithi ba-confuse. Mina nje ngeke ngibe uprofessor ngok-owner. Ngokwe-owner. No. Kufuneka ukufunda uku-understand lezi zinto. Ngisho kuthiwa ufundile ngisho kuthiwe i-owner kodwa ufuna uyi-understand kunokuthi lokhu ugijima uthi uprofessor yenye into. Angihlala odabeni. Beside isihlahla somdlebe ziningi izihlahla othi mangabe ufuna ukuyixebula izihlahla ezinzima othi mawufuna uxebula ixolo lakhona kufuneke usithenge noma uphathe into ewukudla. Ngeke ngiboneke abantu abaningi mabechaza ngesihlahla somdlebe bethi sinje hayi no afuneka mangabuye yekwe bafethu. Isihlahla somdlebe sinama season.
ahleze siyimpi ngaso sonke isikhathi. Sona siyimpi ngoba uhlala ubona nje abantu uma bengenwa imikhuhlane yila okuney'nqabu khona ukuthi abantu bavele bekhulume nje ngezinto abangazazi ngoba bezwa abanye bekhuluma. Ngishilo ngathi nivula amadlebe la. Sinamasizini. Yabo siyakwazi ukuthi mangabe siphefumula la esihamba khona ngoba iy'nqabu zazo zinde. La esihamba khona abantu bephathwe umkhuhlane. Ingabi uthola ukuthi ngenye isizini ingabi lo mkhuhlane obuphe ngoba kushintshashintsha imikhuhlane. Angisho ukuthi ngoba kwaba ne-COVID ingenxa yesihlahla somdlebe. Ngizama ukubeka nje emqondweni amandla aso. Hhayi lokhu kusabisa abantu, lokhu kusatshiswa abantu. Kuyadlula nje ngisho eduze kwaso isihlahla somdlebe. Nje ngabe phela asithintwa muntu kube siyilento abayishoyo. Abanye abasazi bazi impuphu yakhona mase sigayiwe. Nanokuthi-ke abantu uma bekhuluma ngalesa sihlahla I mean uma uvamisile ukunaka lesiya sihlahla lapho esimile khona ayivamisile ukumila zibe ningi. Azibi nje ningi futhi asikho isithombo sakhona. Mawukuthi uyabheka mangabe niyibuka la ey'thombeni. Ngisho kungaya asimili-ke nomaphi simile ehlathini ngempela. Bengithe khona ezinye iy'hlahla ey'celwayo kukhona nje esinye esilapha neLimpopo. Ngangasibona lapha esiseThohoyandou mangabe esokuthakatha sisetshenziswa ilaba abantu balapha amavenda. Ungaze ucanje uthakatha abantu bangaphandle mawushawe umuthi wamavenda basebenzisa emsebenzini makubangwa iy'khundla. Lesiya sihlahla mawufika kusona uphatha ukudla noma ngachaza into ey'ningi ngaso bathi yini umshururo ayi kuthi angisazi kahle isivenda mina kodwa besho umshururo ayi ngeke ngizoze ngibhede ngiqambe amanga. Leliya gama ngilibukisisanga kahle ngoba into mangeke ngayibuka ngiyakwazi ukuyisho. Ngake ngasibona uqala usidraye uzosikhunga usidraye. Mawuke wakwazi ukusidraya uyabeka itshe la oqala khona ukudraya. Asisikhulu naso sinesiqu esikhulu kodwa hhayi ukuthi phela sengaze kuphele ilento le u-60 second usidraye. Cha, uyasidraya nje uqede manje kodwa ngenxa yendlela esikhandeke ngayo uthi mawusidraya uthola ukuthi ubeka itshe lana mawudraya khona uthola ukuthi awufiki kuleli tshe olibekile kodwa uyasibona sona uthi uyadraya ulokhu udrayile ngendlela esinemlingo ngayo usuke udlula kulona. Ngiyakuthephisa ukuthi usuke udlula kulona kodwa ungaliboni. Kodwa mangabe usithengile ngendlela yakhona waphatha nokudla udraya manje nje uthi umusi uyafika la musi uyasondela musi uyasicebula. Esinye isihlahla engake ngasibona silapha eMalawi. Ngeke ngizwe nje abanye abafowethu bethi bahamba amazwe beyolanda izinto. Angayile kuyolanda izinto mina ngisuke ngingalanda izinto ngisuke ngihamba ngezinye izinto. Ngifuna lokhu ngikwatshisa abantu. Lesi esiseMalawi uyasigenca sona naso siyathengwa uphatha into ey'dliwayo ey'thize nemithi ethize. Uthi mawusigenca ngala siputshuke ngala same time sikhale amanzi ngala mase siputshuka ngala. Awugenci-ke kulesi esisanda siputshuka sisuke sisenzela ukungapheli inkathi ugenca ngapha siputshuka ngapha. Mangabe ungasithenganga ngendlela khohlwa akukho nto oyoyigenca laphana. Uyogcina ngokusibuka nje akusizi iy'hlahla zokudlala leziyana. Ngifuna ukuveza-ke into ebengifuna ukuyisho ukuthi isihlahla somdlebe sikhandeka kanjani. Before ngimuve on ngicela ukuchaza kufana nezinye iy'ntaba. Abantu ngeke ngizwe nje bethi baye entabeni noma bethi baye empophomeni. Ngakutshela nje mina ngentaba nje elula ekuthiwa intabazwe. Khona intaba ekuthiwa intabazwe inedamu lapha phezulu akubhedelwa lapha aziyiki inyanga lapha. Ngisho abafundisi akuyi noma ubani ngoba unganyuka kuze kusekuseni ungayitholi noma uyitholile kufike kube nenkinga phezulu. AmaNazaretha nje asenegaranti ukuthi cha aye enyuka noma angazazi zonke izinto bathi intabazwe. I think ise-Harrismith mase kuzoba nenye intaba elaphana kwiMbabazane municipality lapha ngasemagrawundini abathi intaba mhlophe. Ihlala inenkungu ngisho libalele ilanga kuney'kawu lapha kuney'lwane phela akunyuki noma ubani.
ngaphandle-ke uma uhlakaniphe njengathi uchumane nabelungu mase begibela i-parachute, ngoba abelungu bayakwazi ukufika khona nge-parachute. Mina uma uhlangane ulayithe njengathi ugibele kwi-parachute nomlungu, mase ufika lapha ayacisha le computer. Okay, no problem, phelelwe yi-battery bengayi-charge-anga. I'm sorry. Umusi uyafika-ke kuyona. Yabona-ke lento yomdlebe ngizokusho nje kucace, it's a natural tree like any other tree. Kodwa khona enye indlela esikhandeka ngayo. Let me start. Baye bethi abantu umhlapho wehasha awutholakali. Cha, lutho ngakhula nje mina ukhona ekhaya umkhule nawo. Manje phela ukuthola umhlapho. Angithi ihasha uma lithola umntwana kuba nenkungu. Kuba nenkungu noma abantu bengaconcentrate belahle i-concentration mase lithola umntwana. Lento umhlapho walo uyaginqika kuye emanzini. Kodwa mina ekhaya ngikhulu ukhona nje umkhulu phela wayinawo amahasha. Wayothola mangabe likhulela ihasha ukuthi kanjani ngeke ngilokuchaza idini nawe uyayibonela uma uhlakaniphile ukuthi kwakwenza kanjani, kodwa wayethola umkhulu wayenawo nje umhlapho wehasha. Namanje usekhona nje. Uyatholakala lento yokuthi awutholakali ezinye zeindlela zokusabisa. Uyatholakala nje umhlapho wehasha. So yabo lento ke mangabe ihasha selimtholile umntwana lithanda ukutetela ngasemfuleni. Ayikhathali ke lento noma ingangena kumaphi amanzi. Mayike yangena nje endaweni esemanzini seku right ngeke usayithola. Mayiginqika ke ingena emfuleni. Kunalento ekuthiwa inkanyamba. Inyoka le kuthiwa inkanyamba. Lento inkanyamba nayo i-natural. Kodwa umhlapho wehasha uyakwazi ukuthi uma ukuthi ukunake inkanyamba inomhlwenga. Just ask yourself why ihasha linomhlwenga. Nayo mawuyibuka uqobo uyayibona ukuthi inokumiso kwehasha. Ungalokhu ungibuza ukuthi ngangiyibonaphi, lalela wena. Kodwa lento engiyisho uyayibona ukuthi iyona. Lento mayiginqika kumhlapho wehasha uginqika ungena emanzini. Musu uyashintsha emanzini uphenduke ube ile nyoka ekuthiwa inkanyamba. Encane. Angisho ukuthi inkanyamba ayizalani izande, ziyazalana zana. Kodwa ngifuna ukubeka emqondweni wale ukuthi isihlahla somdleke lesibuye sikhandeke kanjani. Ukuthi kusuke kuyilena eginqikile-ke yangena emanzini noma cha. Yabona mangabe kuthiwa kunefu elimnyama elihambayo bese abantu inkanyamba leyana. Yabona ngoba sigcwele emahlathini lesasihlahla. Ngithe iyashintsha lento iphenduke ibe ilento inkanyamba. Shuthi nayo ijoyina lezi ezinye izinkanyamba. Ukuthi-ke yellow noma ebomvu-ke hayi no. Aze-ke nami phela nami angisuye uNkulunkulu. Ngisho nami into engisuke nginesibonakaliso sayo nengiyaziyo. Ngoba lento yenziwa bethi kuyixake mase bekubuzisisa abantu ugcine ungazi ugcine uthi hayi nami ngangizwa ngesho. Ezinye izinto abantu kufanele be-understand ka-spiritually. Hey, awuthi ngithule futhi ngoba kuvele uzoxoxa ngalokho. Khona izinto esingadingi ukuthi sichazelwe abantu kodwa sigcine sizazi ukuthi kanjani nami angiyazi leya nto yabo. It's a mysterious force njengoba usukubona kukhanya iglobha. Kunzima ukuchaza kwabanye abantu ukuthi iglobha ikhanyisa ukuthi ugesi ugijima kanjani. Naka-spiritually ikhona in the realm of spirit zikhona izinto ey'kanjalo. Yabona-ke inkanyamba mayindiza phezulu ngoba kuba ney'phepho mayibheka phansi kusuka iy'phepho lapho. Mayibheka phansi kusuka iy'phepho. Kuyenzeka-ke ibe nalento ekuthiwa umphalazo. Mayibheka phansi mase umphalazo. Yabo la uqathakele khona ngizokutshela indaba ongayazi. Uzoyiza namuhla futhi ngeke uyizwe indaba. Usuzozwa-ke sebezokhuluma ngalento ngoba sengikhulume ngayo. Phela nakho mangithanda ngisho mina into engakaze ishiwo umuntu. Ngoba phela afuna utshengisa ukuthi into hhayi ngoba uhlala ulalela into ey'shiwo abantu. Yabo mangabe iphalaza phansi akekho-ke umuntu inyanga-ke enomphalazo wenkanyamba. Ngaphandle mayigoqa. Ayikho futhi ekhulume ngomphalazo wenkanyamba. Iyaphalaza la ephalaze khona lento ingena like umcibisho lifika ingene phansi phakathi kwey'hlahla ey'ningi mase kumila isihlahla kusuke kumile lesi sihlahla esimila umphalazo wenkanyamba. Isihlahla somdlebe asibonwa muntu
siyakhula, siyashesha ukukhula nokuguga. Siyakhula kuphela isikhathi size sibe sidala. Yabo mase si-ready ukuthi asimelelani nezinye iy'hlahla iy'mpande zazo. Osibona la esihlale sikhona sihlale siwuqekelele. Mase si-right nje lezi ezinye iy'hlahla ziyasha, zishiswa izimpande zazo, nomoya waso uyayiphefumulela ukuze sivele sigcine kuyiqabalazi. Kodwa uma ubhekisisa ubone ukuthi kwakuyihlathi la, kwakuney'hlahla, uthole sengathi sekunogwadule. Sithanda kube sengathi ugwadule ukuze simile kahle. Ngiyacabanga ukuthi ngidla amaningi esakeni. Uma kuwukuthi awuyizwisisisanga kahle le ndaba, ungakhomenta kwi-comment section ubuze obuzayo. Ngiyajabula futhi uma kukhona abantu abangiphikisayo ngoba basuke bengali nami. Phela ulwazi esinalo alufani. Abanye balithole ekuthwaseni. Ukuthi uyangihlekisa bafethu, uyaxolisa ukuthi ngithi uma ngikhuluma ukuthi ngibona abantu bayajaha ukujaha lento yokuthi ngathwasa. Hhayi thishu leyo nto. Ukuthi wakufundisa ukubhukuda, mase kuqhamuka igagasi elikhulu ufuna uyibhukudele wena. Kanti abangafundiswanga ukubhukuda bakufunde ngokuthi behlaselwa amagagasi. Eyi banswempu. Anobabheka abantu abangathwasanga. Bane-power. Siyabonga. Ngakhohlwa ukusubscribe and share and like and comment. Nibe nosuku oluhle. Ngokuzayo-ke ngizonixoxela ngokuthi uma ufuna ukuba inyanga wenza njani kulesi khathi esiphila kuso. Inyanga ku-social media. Ngoba phela abantu bayakuthanda ubunyanga these days. Kodwa sebeyabalekela ngoba abantu ngathi sebeyabona ukuthi ngathi i-Robin sebeyashintsha bethi ngangiyinyanga sengiwumfundisi. Ngoba ngathi ngabe ebufundisini i-prize isekhonyana, abantu sebethembele khona ngoba balilahlile ithemba enyangeni. Ngisazophinde nginixoxele futhi ngento, angifuni umqondo wenu ifocus eminyangeni ngathi kuzogejengana. Sazoke ngixoxele ngendaba ya-cryptocurrency ne-Bitcoin ukuthi kwenzakalani ngoba funa nivule inhloso yami ukuthi nginivule imiqondo ukuthi iy'nyanga ey'ningi y'kholelwa ekutheni abantu ufuna beze befike izobelapha noma ezethu umuntu ukuthi into ngezandla zami. Abantu khona abantu abangadingi ukwelashwa, abarojiwe, baxhaphaze, abadinga ukwelashwa spiritual, lento esingathi ngokwesilungu nje i-counseling. Siyabonga.